Hayi. Yo. Yo. Yetana ngithukile izolo. Isona ngiyaphandla lapha. Into lebolekile ivalo. Ngishonile ngoba yosenza into eziningi manje. Yo. Hayi. Ngoba sishiye lo muntu utana vela nje. Abaleka angikwazi ngishile ngikwazi ugcina ukuhamba naye abalekile noma yenzeni gcina ngabonanga. Kodwa ngiyecheck wona cha ukuthi kibe khona uma ngekho ngizovela ngethule. Uzothini kwazali bakhe indoda. Yo. Alumnyango ngiyecheck. Yo. Yo. Check umusa. Musa? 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 Akekho. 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 Ubona Musa. Hayibo, bani manje umemeza igama lami la? Hayi ndoda, chicken. Ebesethi sport. Musa. Twash. Ngesale dama kitchen. Azitana ngithukile la. Ngizumuntu amemeza igama lami mantu bese ngithi sport ndo. Hayi. Maru krantwana. Hayi man try nje yami. Ngiyaphila mawuphila. Ngoba nawe wadinga ukudinga. Sathi kuphi? Sintizo lathi ngethukile. Ntwana, umhlobo wabafani mfethu ungathi isiqheka ngathi stroke ndoda. Yini uphethe stroke sobuso? Uloku ntwana. Hayi man. Mara ngisasaba nesipoho tani yo. Akhaleta leso check ubhuti kayi-1 ntanta ubafana ntwana hayi. Thukile ntwana. La. Angilaka tana serizini ntwana. Angithukile. Asithi kakhulu ngithi ufile. Ntwana, namhlanje mfethu. Hayi ntwana mfethu hayi soyasihlekisa maye. Hayi orufuna ukuthi sikhohlane indaba njengoba ungihlekisa kanje. Kumele so-check untwana mfethu hayi. Kumele si-check untwana. Mase siyohlala sibeyithula kushoda umuntu oyi-1. Hayi. Sesiwaphatha. Okay, ntwana sengiunderstand. Kunzini check. Kunzini. That's fine. Asazi ntwana check. Nsiko! Akhona. Bafethu umfunani vele bafethu. Ufunani bafethu. Uthi sifunani noma uthi sifunani la uthi sifunani kuwe noma la Hayi ntwana, khuluma. sebuyile ivoice yakhe ntwana. Angaki. Ntwana. Ivoice yakho ndoda. Eish. Hayi bafethu angisakhuluma isitsonga bafethu ibuyile. Waphela isipongo. Nithi ngale ndaba bafethu nizongixoxela nini bafethu? Ngiyayifuna ningitsheleni bafethu. Ngeke ngiziwe into ba. Ndawula waguquka umoya lo. Kade afika nje. Hayi. Ntwana kunaka nendaba ntwana. Konje uthi sekuxoxele ngayiphi indaba ntwana? Yini indaba?
Ya ntwana le ndaba leya ntwana makuvela isipoki uyabona ntwana sangibamba ntwana ya savela sangibamba umqolo ntwana mangisengifuna nokufa mara singibambanga manje sengibulala kanjani ngidle phansi nami ngidle phansi nithe nina nahamba ngakungena ngepaseji ngiyavaya Mawutona wathi akadiphi igogo ekade ostrich into yakhona kenza kanalo amara siyakuzwa tana uthi kuvela isipoki ya ube ngicatha isikhumula indawo le ngicaba kutshelile indaba yethu yontwana yeyi baba Gani into yenzekile mfana mase ungabonakali hayi ntwana yiphi manje le ndaba yesipoko mina ngingekho uvele esinye ngingekho bafethu nina-ke fethu yiphi le sangiyana bengichama yini shayisa kusinayo ntana bavele isipoki ngihamba ngatshela ukuthi siyabaleka yabona la station 2 lafana lapha egroundini mase siyabaleka ntwana savela phambi kwethu lake urukududu isipogo ntwana sheka umhlaba ethwegi le kade ngale daily yakho and isipogo lesivulile isipogo lesasikubambile yisikhathi sivele station 2 kanti uthola gudugudu ngayibhaphula le manje sindila umqolo wayo le yasina into lena 2.5 kg le ndoda tana beke nendaba tana mayizwile nendaba Mayizwile. sisilandile ntwana ngiyambuza sichamela ntana yami yo mfana yami abenzima ya bafethu mayisikeleni le ndaba mina ngisavaya ngisawasha ngaphendlini yabo ngiyazwakala manje bafethu ya ngiyazwakala yo afile ntana afile amashi thina kana sisimoshile ubona yabona ngicana segrand voice akhupuyile nale yibone efose pope uzimnganani 2.5 kg wow hayi mara sikhuluma nawe kanti ubona banda sukari phela mina ngikusazi ngikusazi mara ntwana idole isicima indoda angikho la navele ngamale ngichikile mara